babuza bephendula kuyabonakala ukuthi lo Jesu waziwa ngeindlela ezehlukeneyo. Na ngicela ukubhekela ivesi uJesu naku uyababuza uthi mina Jesu wababuza hore lona he ithi 15 wathi kubo nina ke nithi ngingubani na? yeah uSimon Petro waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. ebese thina uJesu uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simon kaJona ukuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. yeah sasuqedela Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHades awayikulahlula. He said to them, "But what do you say that I am?" Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." you are the Christ. yeah Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it." Malini ke basaba ngithi ngicela mfuthe ningizwe laba bantu bonke bahlale noJesu batho bana kaofela ba Kodwa. Jesu empa uma uJesu ebuza ukuthi Jesu nina a ke botsa nithi hore lona ngubani le reke mang akwembulwa kubo bonke a sanulelo ho batho bohle so ke kuyenzeka jwale ho ha uhambe negama likaJesu ongelenguliwe Jesu ngithi ke lesiswayo ubona kunenkomba kombane batho ngaphandle wa ho bona la hona even uma bana ka ntle ubheka kwi social le media ha o sheba o social ngithi ke media mina let's come back ha re sibele re shebe abantu okuyibona abakheli bona bandla ba likaKristu bandla ngithi ke mina nalabo uJesu ababizile wahlala nabo phansi ba Jesu akusibona bonke uJesu akhe ibandla ngokwey'statement zokumazi kwabo ka di statement tsa uyedwa phakathi kwabo beyi-12 owambulelwe hhayi ngokufunda kakhulu nange-information ahambe wayithola wayekuvula kodwa wambulelwe ngubaba osezulwini wamambulela ngoKristu kodwa laba abanye bangambulelwa ukuthi uKristu ngubani abasenulelwa hore Jesu ke mang. yezwakala nawu-ke ibandla elakhiwayo nguJesu Ahwanke Jesu akalakhi ngokwe-understanding yabo ho bonke ya ka utlwisiso ya bona kaofela yezwakala kodwa empa lokho kushiwo uPetros ho buang ke Petro njengedwala elincane jwale ka uJesu eyidwala elikhulu Jesu ke le tala uthi uJesu uri Jesu phezu kwale statement sokungazi hodima statement ngoba wena wambulelwe uNkulunkulu awumbulelwanga inyama negazi